Amantomanzini ngokwasemhlabeni kodwa idalwa zibe yibambile ngoba kwaphuma abakhongi. Ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi abakhongi kunemisibo engana lokhu mabephuma. Kumhlukumeza kangakanani owesifazane uma ngabe kade kufika inkomo kuthiwa ziyalobola kubo. Zibona ubukhosikazi bajabulisa kwazi kubo namakhehla. Kanjalo nezakubo kaloku ngoba kade bembathiswe nje abakhongi bephuzisa ukhamba lasemsamo. Kuba distance ngathini kubahlukumeza kanjani ekuhambeni lwabo lwempilo uma sebethi baqhubeka nempilo wesifazane sokuthanda kwenye indawo inkomo ayilandi ukhumbule nalensizwa futhi nayo siyaqhubeka futhi sithanda kwenye indawo kodwa kube kunenkomo ezilengayo kodwa behlukene kwasemhlabeni kodwa kwelamathongo besabambini lokubatshela ukuthi leza inkomo iphumela ngonkosikazi. Lokho mfowethu wayikhuluma indaba enkulu. Kunomthela kakhulu omubi kuphela ukuthi abantu ngeke bewubone ngaleso sikhathi. Ngeke bebone ngoba vele bayithethe baphilela impilo yabo kanti akekho umuntu oyiphilela yona. Yebo. Lokovu inkomo uma ikhishwa kukhona abakhongi suke egayela otshwala. Yebo. Okufuna abakhongi beqhabule bese bethi sesicela indlela. Sicela indlela enhle. Asambeni ke manje nihambe nathi nesitake sisekwabani. Behamba namakhehla. Lamakhehla ayobona lo makoti ayomkhetha manje. Ukuthi vele lo usengowethu. Amengame. Yebo, usengowethu. Uyena osozivusela umuzi. Sebenakho ukumbheka noma ekuphi ngoba uyini usefana ukuthi usengowabo. Inkomo zabo eziphumile ngoba yibona ini umakoti. Ngoba ziyongena ngathi ingena lapha inkomo mfowethu selihlukene edloko. Lezi inkomo zisibenzinye ubulongo la ekhaya ukusinda ngoba la ekhaya zikhipha umquba okunisela kwamasimi la ekhaya amasimi la ekhaya okudle ukudla la ekhaya. Ziyisimangalo lezi inkomo la. Zilokhu yimile lezi inkomo thina sazela ukulanda umakoti. Ziyaqhubeka futhi ziyazala. Ziyaqhubeka ziyazala. Lo mlobokazi lo silotsholo umakoti useyaqhubeka yena nohlelo lapho uthi uyithandela kwenye indawo kodwa nazi inkomo zizinye ubulongo la zilokhuza umquba la ekhaya. Uthola ukuthi mhlawumbe sakazowathathwa ngisho yodwa kwenzela uyisihlalo. Eboshwa ngecala base kuyicala. Sekulicala ke manje. Engasayi le ngane kuyogana lapha kodwa uphathiswa isihlangu senkomo yakubo kwale ngane lapha ilotsholwe inkomo. Isuke kwayona isibophekile ledlobo. Yingakho uthi makushaya isikhathi sokuthanda sebehlukene kube nendlela ezolandelwa eqondile. Kangangokuthi nenyawo zalabakhongi abacela ubuhlobo sekufuna beyigqile lapha esangweni. Ngoba amakhehla lokhu bamemeza abantu bamumhlobo ibona babesangweni. Sekufuna beyigqibe kwabona bewabikela amakhehla ukuthi cha labantu abafika ke kanje bezocela ubuhlobo akuhambanga kahle ingane niye nakubanga kahle. Kuze beyikhulule nengane lengane ukwazi kuyifunela omunye umuntu ziqonde ukuthi sekunento engasahambi ngoba ngabe lokhu ukuthi kuye kwalezi inkomo zakaZondi lize kangema kusho ukuthi abakwaZondi basenonkosikazi lapha noyingodosi noma engakatholiswa kunjalo ngisho niyimukela neniphilayo bathi laba abalele simukela kanjani phela inkomo zomuntu ngoba sichazelwe futhi lengane siyayibopha ukuthi sengaphindi ibone kwenye indawo futhi uma kusekhona inkomo zakaZondi kwangema zibophile mfowethu. Uyoyithatha wena ngokuphila kwasemhlabeni kodwa laba bakwazi ukuyimukela ngoba abalingani babi lapha kwayise wayo ngoba esenzela isihlangu ngale nkomo yakulapha eqhamuka khona kaZondi alisekho uhambo lakhe kuhle ngoba ubuzwa amacala ukuthi uke kanjani ekubeni sibona labantu bengasaqhubeki abantu abayiqonda ingozi lapho ke leyo nto ngoba abakhongi basuke bembathiswa idlozi la ekhaya ithonga la ekhaya manzini mfowethu siyabonga siyabonga mfowethu